Yaphinde mfana ngasesikhathi kuhayere bantu bapha msinake ubaba lapha aje Bishop lapha ke uNgcongo ngasesikhathi ebusuku baba asekubingelele sikwamukele emsakazweni ihafa. Siyabingelela abalali bonke bomsakazi Highway FM. Igama lenkosi. Kwazi kwamnandi ukuthola weso excited kwinyanga yabantu abasha senze ukuthi nansi inkonzo ifinyelele insuku seziphelile sesibali insuku impela azisekho nezinsuku ezibalwayo kusasa lokusayo sekunjalo isukile ukuphi le ndawo kuseDasenop ihholo igama lehholo iDonwood Community Hall eMaranini kuqala ngasikhathi kuqalwa ngehora le-12 kuze kube ihora le-6. Mhlawumbe khona futhi ukuchaza ngale nkonzo ngiyazi mhlawumbe wayitho khona itimu khona into ethize mhlawumbe ephushe kwazi kwaba khona inkonzo balelo. Okay, into eyenzakalayo ngale nkonzo sithe masibuka isimo nesikhathi sikusona sabuka impilo yabantu abasha nama-challenges ababhekene nabo sasesithi no nathi asisukume njengebandla kube khona iqhaza esilibambayo ekubukeni isimo sabantu abasha. So nje uNkulunkulu nomuntu omusha ukugqugquzela nokuyisa kubantu abasha ukuthi uNkulunkulu uyamsiza umuntu noma ngabe sekuthiwa ukusiphi isimo kodwa ngoNkulunkulu umuntu uyasinda. Awu manje kusho kuze kusemnyama kunjalo nje impela zobe zishikisha impela zobe zishikisha kosemnyama impela hayi odela ongafikanga impela kusala yedwa. hayi suka lo sidokotela umkhisi khabazela Nkosi yami dokotela. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Yeah. Namnandi usuku sesibala ama-hour sekuyi-countdown. Yeah, sibala amahora manje. Yeah, ukuthi mhlambe kusasa lokho kusaya ntambama siyabuya. Kuzoba konakele kakhulu laphana eMaranhille eDonwood Hall. Simema bonke abantu abaseMaranhille namaphethelo noma nje ake ngithi Pinetown namaphethelo ngoba phela uyayazi into kaZayona ukuthi iyinto efana nebhande uyabona uma ngabe uyishise live futhi ziyovutha komasho. So ke njengoba nje singamazayoni nje into kaZayoni uthi mengabe uyiplakile mase ikapakela kuzona zonke indawo njengoba nje eke washo uthi yakhona ubaba ucebekhulu ukuthi ubaba uNgcongo ukuthi kunenhlangano ekhona ebizwa ngokuthi isibani. So njengoba lento isingenile lapha kwisibani baningi abantu abasithumelelayo ama calls baningi abantu abasithumelelayo ama SMS befuna ama direction ngoba kubonakala ukuthi lapha kuzobe kungadlalwa njengoba bebonile na kwi-poster i-activation ukuthi ezobe khona udokotela ubaba uNzonzo we-Highway Radio 101.5 FM uzobe khona udokotela uDifa obeyaziwa kakhulu eshayela uhlelo lamaZayoni kanti uzobe khona futhi noSiphiwe umfokanyambo uSibusiso Mkhwanazi owaziwa lapha kuZamcolo uzobe khona kanti nodokotela uSibusiso Sabangcwele uzobe khona kuyobe konakele ngempela lapha sizobe sithi kumuntu omusha ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova ileyo nto nje sobe sibafundisa yona noma kuthiwa izinto zinzima kangakanani empilweni kodwa ukuqala kokuhlakanipha ukusaba uJehova. So sifuna ukuthi bazi abantu abasha njengoba nje mhla ka-15 kuzobe kunenkonzo ezobe irana ubusuku bonke bese kuthi ngomhla ka-16 emini kuzobe kunama tournament azobe elapha ezansi kwamamdekazi kuzobe konakele ngempela ingane zizobe zivocavoca laphayana zidlala ibhola kuyobe kudelile impela and futhi zizobe zikhona kakhulu nezihambeli esikhulumile nazo osomabhizinisi basendaweni nabantu nje abafisa ukuthi babone inqubekela phambili ngoba uma lento siyihlela sibe nento yokuthi akusiyona into ezophela njengoba kuJune 16 futhi akusiyona into ehlelelwe ukuthi kucelebrate uJune 16 kodwa sisaphezulu kwazo inhlelo zokuthi abantu abasha baseMaranhille basizakala kanjani ba but so sithi kusasa kuzoba khona indawo yokuyivuka
indawo yokuyivocavoca. Mebesuka nje enkonzweni akiyi ukuyolala baya refresher bese bengena emachezini ebhola kuyobe konakele kakhulu baba lapho kuyobe futhi nami ngiyahalela ukuthi engathi ukushaya isikhindi ne skipper sami ke ngiyothuka ukuthi kancane umkhaya. Impela dokotela kunjalo. Before kudlala ifinal kuzodlala zona abazalwane kuzoba negame ezovulela ama final alaba abakompethayo abazobe sebefike emanqameni. So igame ezoba khona ebavulelayo kuzobe yabo abazalwane abazobe bejahana bodwa ukuvulela ifinal ngomhla ka16 Emini khona kaMamdikazi endlini emagroundini. Ake sithathe ke sibukele la yaseToni inkonzo yaseToni ukuthi izoqala ngo6 iziphele ngo6 noma iqala ngo10 ebusuku ikhathi zimi kanjani? Iqala ngo10 ebusuku iziyophuma ngo6 ekseni. Lapho ke nje zizobe isina idedelana uyazi ke wena izayoni mase sekuthwahashaza siyona uyabona kuyobe njengoba nje sivezile ukuthi kuyobe sasaya final kuyobe kukhona ngisho nabaculi basezayoni abasemgangathweni abaziyo sisho njalo nje eMaranhille ukuthi walala wasala walala wazisona opa wishopa light. Alright, tama ufuna ama details mhlawumbe ushaya kuphi nombolo. Mhlawumbe singakafiki nje enombolweni Bishop sithanda ukuthi lento siyiveze ukuthi akusiyona inkonzo yamazayoni kuphela. Right. Bonke abantu abasha baseMaranhille abakhonzayo nabangakhonzi ngoba sinalelizwi elisenhlizweni zethu njengoba nje iqaliwe ukuhlelwa lenkonzo ibandla lezenzo zamaPhilip under the leadership of Archbishop uNgqongo. Uyena lo kade bembona emapostini so unfortunately ke ngezimo ezithize niyazi abaholi bamabandla njengoba kade nje kukhonza namhlanje ekseni lithi lishona ilanga babe betrainekile wayesiyacela ukuthi kusondele undodana sizoqhubha yona lenkonzo. So sinamazwi otholakala lapha kumahubo 119 verse 9 ithi lento insizwa iya kuyihlambulula kanjani indlela yayo na umbuzo loyo mase ithi impenduleke ngokuyigcina njengezwi lakho ngabanye amazwi ngokugcina izwi likaNkuluNkulu ngaphakathi kuyona ayikho enye into egcina impilo yomuntu omusha ngaphandle ukuthi alonde izwi likaNkuluNkulu ngaphakathi kuyena. Hayi kushiso kaDavid ke manje uthi uyakulonda ukuze ngingoni ngolonda izwi lenkosi ngingoni madoda kuze kuvama umusa lapha eToni ukuthi ezophepha ziqiniseke kangakanani njengoba sibamba ubusuku bonke. Ziqinisekise kakhulu ezokuphepha sihlelile yonke into simngomumo nje ukuthi abakhululeka abahamba ngeimoto imoto zabo izobe ihleli ziphephile yonke into seyihlelekile kuzobe kuphephile kakhulu. Nabahamba ngezinyawo beze bakhululeke yonke into izobe ihlelekile isho beze endleleni ayikho into eyobathinta lenkonzo kubantu baseMaranhille ibaleke ngendlela eyisimanga ukuthi isho umuntu ohlangana naye endleleni uzobe kujabulela ukubona uhambo uyoba ingxenye yalenkonzo. So abantu abakhululeke ngisho ebusuku abazobe behamba bangabe nokusaba ukuthi sizawufika kanjani sizohamba kanjani ezokuphepha izobe iqiniswe kakhulu endaweni abahamba phansi abaseyimotweni bangasaba bakhululeke kakhulu. Asinombolweni ke manje okunye sifuna ukucizelela ukuthi abantu ababe bahle ababe bahle abaphafayo baphafe ngoba ezinohlonze zizobe zikhona zirana ama interviews zizobe zikhona zithatha izithombe lento izobe iphuma lapha epage lezinohlonze izobe iphuma kwi newspaper enohlonze izobe iphuma kwi channel yezinohlonze kuyobe konakala njengoba sisho nje ukuthi even nodokotela ubabunzonzomane uzobe ekhona lapha yana kulento abantu ababe bangaqoke ngazuthi bayesiguqweni abatashe bafaka imfaniso wabo yasemasontweni. Yebo injalo ibambe khona ke lapho babe bahle sicela abantu ubuhle bandla sikubone. Yebo impela siyaqinisa kulelo bandla siyaqinisa impela kulelo buhle ukuthi nabo ubuhle bukaZayoni so besisho njalo lapha sithi nabo ubuhle bukaZayoni so ubuhle bukaZayoni abonakala bukhanya njalo maqhamuka nje bubonakala ebukhanya ubuhle bukaZayoni. Sibaphi inombolo ke yocela bafuna ukushaya kuyona
if kukhona mhlamba abafisa ukukubuza noma abafisa ukukusho inombolo yocingo ithi 071 071 4422 4422 497 497. ingena kuyena lo khulumayo uDikhoni uthi wakangcongo noma ikuphi nje ofisa ukuchazeleka ngako ukuthola impendulo kuyona leyo namba. Ashaza siyo ngicela besiphinde inombolo ithi 07 ashaza siyo ithi 071 yes 4422 yes 497 nazo-ke. Hey bangizwele sibonga kakhulu kulithola before sithethe khona ngithanda ukugcizelela singantetela Asithanda ukugcizelela nje ikona lokho ukuthi abantu abazilungiselele ngoba leya nkonzo izobe inamandla kakhulu. Futhi inhliziyo zabo siyabacela bakithi nabazali emakhaya eMarannhill nje namaphethelo ukuthi abake nje bathi sicela ukubona ukuthi sesiyidelile ingane zethu khona ingane ezihluphayo lapha nakuleya ndawo kodwa ake sithathe lesi sinqumo sokuthi sike sisondeze endlini kaNkuluNkulu sibone ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Lithi izwi bantwana hloniphani abazali benu mase liyajika ngasekugcineni lithi nani batabadala noma nani bazali ningabacunuli ngoba kunokwenzeka ukuthi ezinye ingane zidlibeleke kanjena zindlwembe ziphila lezi impilo eziphilayo kungenxa ukuthi abanye abazali abalibambanga lelizwi elithi nani bazali ningabacunuli. So siyacela ke kule nkonzo leya kusasa ukuthi nike ninxenxe ingane zenu ake siyobona nje into kaNkuluNkulu. Hey madoda sibonga kakhulu babungcongo. Hayi sesivala nje sithi kusetshenzwe kakhulu senzela afika usuku akusekho ukujikela ngale siyanxusa nje wonke umphakathi amazayoni wonke nanoma iluphi uhlelo lenkonzo likhona sasa sihlanganeni lapha ehholo laseTonoti ngcona kucwale lona ihholo size sibe ngaphandle ngoba asikwazi ukuphuthelwa ubuhle bukaZayoni bufikile endaweni yakithi buzovela buzobe bukhanya njengelanga. Sizobe sinodokotela uNzonzo we-highway no-Dr. Sibusiso Sabangcwele baningi nabanye ke bazalwa bazobe khona awukwazi ukuphuthelwa isimo esinjenganalesi esobe siqala nokuthi senzeke endaweni yakithi nathi eMarannhill asibancinyane kanye no-senior pastor uShezi naye uthi usilalele njengamanje la uzobe khona uyena uzobe main speaker sethu usina Pastor Shezi all the way from Umgababa ezendaweni yakithi ezokhuluma nabantu bakithi. Hey baze babaleka abantu baseMarannhill naze nabashi nabaholi besibani bazobe bekhona bonke bangithintile isibani sobe siphelele ngoba lapha eMarannhill sesithatha isinqumo sokuthi yonke into esiyenzayo sizoyenza ngokuhlanganyela nokulekelelana nokubambisana omunye komunye kushila izwi lenkosi uthi thwalisanani emthwalo emandleni enu. So sizobe nje sikhona sonke. Ngiyathanda nje ukuthi angabe khona ozophuthelwa asiphileleni ngobuningi bethu. Amen. Hallelujah. Ambamzalwane